Insipho lomunkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide 0790453446 umgabe noMandela ukwispecially uyatholakala ngo500 kuphela. Umsebenzi ke siwenza indlela ohlambuluke ngayo njengoba nibona nje uyudinge bona laba basakhulayo ukuthi bewubambe lapha nalapha njengoba ubona nje ingane zami lezi zifaka izitika ukuthi ke nanku umgabe zitsheniwe futhi naye yakhe row wena kaMgabe naye yakabani kaMandela izobe seyithathwa ke yonke lensipho isiyiswe ethempelini ke siyochazwa ngendlela yakhona bese abantu bekwazi ukuthola ukusizakala ngendlela ekusuke kuyiyo. Umuntu ke engalinge efaka isticker la engafanele afake khona ngithi niyazi ukuthi umgabe ngapha uMandela ngapha ngithi yeah 0790453446 0790453446 ofuna lensipho ikwenzele imanga ikushintshela impilo yakho ikunikeze umehluko izinto zakho zonke ihambe kahle njengoba nibona nje ziyakhala abantu ba odileke kakhulu kunaqala nganza kwethu ba odile abantu kakhulu kunaqala njengoba nibona nje siyadeliver siyabathumelela abantu siyabakhoriyela wena okwakho uthi ushayela inamba u0790453446 0790453446 ushintshe impilo yakhe izinto zakho ihambe kahle na ubalwe nabantu asebenotho empilweni. Siyabonga. Angiphinde ngibingelele Ningizimu Afrika sanibonani ngolwendumela kuBonjodi Madekwane leMasharoni yenda. Ukhuluma noMC Pholobasi inkunzi egabe nguMandela iphinde igabe ngumgabe. Insipho ke leseyisezingeni eliphezulu kakhulu. Nezaziwa ke abantu abasebenzisayo basincoma ngendlela eyisimanga. Engakamsizi lensipho kulula nje 0790453446 uzitholele usizo lensipho umgabe noMandela uMandela noMgabe nayi lensipho yinhle iyasebenza iyalekelela kakhulu abantu abaningi bayalazi iqiniso ukuthi sebephumelele kokuningi and I'm happy ukuthi kunabantu ababonga every day ukuthi ebehamba ehlole ebhule enza yonke into kulokho ekuthiwa nesilwane naye futhi besibona ebusuku simlala evuka ekuseni lalo isilwane kodwa uyaconfirm ukuthi isilwane samthinti solokho aqala ukugeza ngalensipho. Lensipho iyabiza R1000 kodwa uzwileke isekwispecial sika R500 bese usi-addela u150 ngaphezulu sikukhoriyela. Inombolo oyisebenzisa ilula u0790453446. Ngicela nizwe kahleke namhlanje umhla ka30 kuOctober singena kuNovember kungekudala sibala amahora nje ama-hour ambala. Ngiyamemezela ke kusukela namhlanje kuzobe ushaya umhla ka10 this month. Ngidinga usuku nosuku ukuthola umuntu at-least oyedwa noma ngaphezulu kwalokho kodwa ngiyagcina kubantu abawu10. Ngifuna umuntu othi mina amapholo bangino 10,000 endlini bengizophuma ngiyofuna isibhamu ukuze ngihambe ngiyobamba inkunzi noma bengizophuma ngiyofuna umuntu othile ukuze ngiphumelele ngawo. Ngizothi mina ngale insipho kuphela ngizolifeza lelo phupho lakho. Umehluko ukuthi imethod noma indlela engizoyisebenzisa ayizofana nendlela engihlezi ngiyisebenzisa kuona wonke umuntu in general. Ngamanye amazwi kunemicibilikisho kanye nemigomo esizohamba phezukwayo mina nawe. Ethempelini ngizokucelela ngendlela ehlukile kweyabanye. Awukhokhi ke lo 10,000 cash. Ukhokha only 5,000 upfront. Bese unginikeza iID copy yakho. Bese uphinda umnikeza nesithombe sakho. Uyakusenda nje ngoWhatsApp ngikuthathe ngiye nakho ethempelini ngithatha insipho yakho eyenele lesi sikhathi esizobe sibekelele sona mina nawe ukuthi lensipho ayifike yenze izifiso zakho zibe impumelelo. Abantu engibachallengeayo ngichallenge kakhulu ama-gamblers. Angisho ukuthi ngizokunika into yokugembula kodwa ngithi le mimoya engizoyithuma izofika ikwazi ukukusiza wena ekuthenini lokho okudlalayo akuphumelele.
Ngichallenge kakhulu osomabhizinisi abane target. Yabona nje lezi zinto zama promotion and so forth ukuthi ngosuku ne target engaka. Ngichallenge odadewethu nabafowethu abasebenza ema call center noma abaphathi bama call center. Ngichallenge abafundisi ababheke umnikelo. Ngizoyenza lento incike kakhulu ekulutheni lento ifunayo ibuyele ngakuwena. Only 10,000 rand umuntu eyedwa. Abantu engibadingayo ba u10 kuphela. Ngiyagcina ngomhla ka10 November. 079 0453 446. Awukho umuntu engizokufaka wona. Ayikho into isitaputapu engizokufaka yona. Uzolokhu ugeza ngalensipho. Kwenzeke lokho okufisayo. Umehluko ukuthi uzobe unginikeza isithombe sakho, wanginikeza iID copy yakho. Kunendlela engenza ngayo uma ngithatha yonke lensipho ebeniyibona la. Sengiyise tempelini. Wena owenze kanjalo, ngiyakwazi ukwenzela umcikilikisho izinto zakho eziphumelele. Into engizokunika zona zo2 kuphela. Ngizokunika isibunge lesesijwayelekile abantu abasithenga ngo1.5 bese ngikunikeza uMandela noMgabe. Awukho umuntu engizofaka emzimbeni wakho. Kodwa umehluko ukuthi ngizoyikhulumisa lento ngendlela engifundiswe ngayo etempelini ikwazi ukukusiza kule target onayo. Angimdingi umuntu othi mina nginawo impela 10,000 kodwa ngenza lutho ngikhihlikile ekhaya ngifana namalahle ngihleli. Ngeke ngikwazi ukumsiza. Ngifuna umuntu one target, onenjongo ngo10,000 rand. Mawune purpose, unenhloso. Ngiyakuthembisa. Uzobuya uzongithengela imoto, uzobuya uzongifakela amathayi, uzobuya uzongibiyelela umuzi, uzobuya uzongenzela izinto ezinhle. Ngifuna labantu abaphethe ama 10,000 abadinga uMandela noMgabe. Khumbula wena ungawu-afford lo 10,000 noma uzofona sekuvaliwe sekuthiwa sebenele labantu abawu10 ngoba ngizokwenzela only 10 people. Insipho sekuspecial namanje. Ithatha ngo500 rand. Kakhulu abantu engibafunayo, abantu abaseke bayisebenzisa insipho bawubona umehluko. Mawunganginika u10,000 ngizokwenzela lento oyifunayo. Angisho ubona umehluko manje ngifisa ukuthi ke lamandla engifundiswe wona noma lendlela yokwenza engifundiswe yona yenzeke nakuwe. Ngifuna ukuthi abantu mabesizwe wena bejwayele ukuzobonga ngezinto eziphathekayo. Only 10,000 rand. Awukhokhi cash ngani zawethu. Ngoba ngiyazi ukuthi sekuzoba nenhlamba kusho lokho akusho lokho. Thiwa ungensipho nje sesingaze sikhiphe 10,000 rand awukhokhi cash. Ukhokha only 5,000 upfront bese ngikwenzela lento. Ukwazi uyibona iphile kuwe ubuyisa u5,000 rand. Mawungasawubuyisi futhi sibuyela kusona lesi sithombe nale ID copy yakho. Sifike sisho ukuthi usibani senimenzelile lento akade eyifuna. Kodwa akafuni ukubuya ezonginikeza imali yami engango 5,000 rand. Ngicela nibone ukuthi nenza njani ngalokho bese nimnikeze kona. Bazokwenza same story futhi abasenzile. Ukuphumelelisa ke manje isifiso sami hayi esakho. So angimfuni umuntu ozodlala nozazi ukuthi akathembekile. Hlala nemali yakho ungayilingi ngoba ngizokwazi ukudila nawe ngale ndlela engifundiswe ngayo. 079 0453 446. Akunahlanga akunacabo. Akunamuntu ozokuyiphorisha ngawo uzobugeza nje ngoMandela noMgabe. Umehluko ukuthi sobe siukhulumise ngemimoya yasethempelini ngendlela ehlukile nenamandla aphezulu kunala wajwayelekile. Nanemgomo izothi ukuhluka kancane kodwa khoma uthi ozobutholile futhi ungathwala ungenzanga lutho. Ngoba zonke lezi zinto zokuthwala nemitha engizaziyo ilezi kaMandela noMgabe. uMandela noMgabe ozobugeza ngawo ushisa lesi sibunge ngendlela ezobutshenwe ngayo bese ubuye uzokhokhela uMapholo bu5,000 rand owawusalile. Those people who have 5,000 rand right now they can call me, but make sure ukuthi une target noma unento oyenzayo empilweni. Mawungenzi lutho ungahluphi. 0790453446. Ngiyabonga kakhulu ukubona bonke abantu abathenga uMgabe noMandela. Wena ozobuqala ukuthenga uMgabe noMandela iSpecial City uku500 rand. Wena oyicustomer la like house uyawuthola ngo300 rand. Special siyaqhubeka shayela ucingo 0790453446. Ngangithe sokwenzela only 50 people. Sigcine senzela abantu abawu280. Sigcine senzela abantu abawu280. And my orders now right now 1,570.
shuthi kuswele ngishodelwa kulabantu bo 300 no 500 ngishodelwa abantu abawu 20 kuphela kubo 300 ngisivale special sisavuliwe ngishayela ucingo ku 0790453446 kodwa for only those people who are serious and mean business abathi thina 10,000 siya afford just call me right now abantu bengakhohlwa ngomhla ka2 siya empophomeni mhla ka2 siya empophomeni ukubhalisa sachaza sathi ku 500 rand ufike no 600 rand mase uza shoot it's only 1,100 rand ngiyabonga kubona bonke abantu asebebhalisile and ngiyikhangisanga kakhulu lento namanje ngiyikhangisi ngiyoya nabantu abathanda ukuya abangathanda behlala ekhaya and akekho phoqiwe ukwenza lokho asambe nisempophomeni ngomhla ka2 niyobona imanga zikaMgabe noMandela bye bye.